Udaba olubuhlungu lwavelela ingane encane eneminyaka emihlanu ibulawa ngesihluku, isontwa intamo. Angiqale ngokubingelela ngikwamukelele e-channel Maswethu Mina Production okubingelelayo umxolisi Mvana kaDlomo phansi le enkandla. Uma ngabe yaqala ukufika cela ukuthi ngize isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedaba le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Udaba engize ngalo njengamanje luthi yazikhalela icela ithi malumekazi uyangilimaza ingane yomfana yakwa-Q eMlazi ngesikhathi owesifazane ongumakhelwane eyisonta intamo eyibulala ngomgqibelo odlule. Lo wesifazane ombonana esithombeni sakho ogama lakhe uSibongile Ngwadla. Lokhu-ke kwavezwa uNkosazane Noncedo Ngwadla ongudadewabo kaMsolwa ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseMlaza izolo ngesikhathi evele okokuqala enkantolo. Le ntombazane-ke uSibongile Ngwadla oneminyaka ewu-39 usolwa ngecala lokuthumba nokubulala uNtobeko Xaba oneminyaka emihlanu. Le ngane-ke wayithumba ngomhla ka-22 ku-August kuwo lo nyaka, kwase kuthi-ke ngakusasa mhla ka-23 August wabeke seyibulala. Isidumbu sayo-ke ingane size-ke sitholwa ngoLwesine lolo lwedlule, kusho ukuthi nje uthule sonke lesikhathi itholakala-ke emhosheni ongaphansi kwebhuloho noma kwebhrishi elingaphakathi kwa-Q nakwa-U, sikhonjwa-ke uyena uMsolwa. Ngaphambi kokuba-ke evele enkantolo ebekade egcwele phama, udadewabo wakhe-ke uMsolwa uthe uye kanye uMsolwa wamxoxela ukuthi-ke wayibulala kanjani ingane nokuthi-ke yayikhala ithini ngesikhathi-ke eyibulala. Echaza-ke ngawakhe amagama ukuthi-ke ukhombisa unya eklenye ingane encane kangaka, maqede wayisonga ngengubo wayoyiphosa ngaphansi kwebhriji. UMsolwa ngokungawucabangeli umndeni kamufi ewuphuca uthandiweyo wawo ngendlela eyisihluku. Udadewabo-ke echaza uMsolwa umchaze njengomuntu obekade-ke ongowesifazane obenakho ukukhohlakala, kodwa wathi bengingakaze asitshele ukuthi engaze abulala umuntu. Echaza-ke ukuthi-ke akwenzile kukhombisa ukuzicabangela yena yedwa, akangawucabangeli umndeni wengane ngento embi kangaka ayenzile. Uthi-ke abakaze bayitshela ukuthi ngelinye ilanga engabulala umuntu, abayiphathi-ke ingane encane kangaka. Eqhubeka-ke echaza udadewabo uthi-ke ngesikhathi uMsolwa ebuya ekhaya ngomgqibelo wafika nje esihambela yedwa, wabatshela ukuthi kuthiwa usentshontsha ingane kwa-Q. Nakhona-ke wabuye wayithambisa leyo ndaba wayibeka kahle, wathi-ke cha usexhumene nomufi noma-ke nonina kamufi, wathi akangabe esakhathazeka ngoba ingane isitholakele. Wathi-ke yena wayelokhu ecasha ngaphansi kombhede ngenkathi-ke kufuneka le ngane, esho nokusho ukuthi-ke uma ngabe isitholakele ufuna bebuye bezomchazela ukuthi-ke bamsolelani kulamanyala angaka. Udalileke nokuthi-ke njengoba ebulala ingane nje yena uzele iy'ngane eziyisithupha njengoba-ke neminyaka ewu-39. Unina-ke wengane-ke engasekho emhlabeni unkosikazi Ntomfikile Xaba uthe kumthusile ukuzwa ngaphakathi enkantolo ukuthi-ke uMsolwa uhlongoza eyokufaka isicelo sebheli, ebuza ukuthi-ke isibindi esingaka usithathaphi sokufuna ibheli emva kokwenza isihluku esingaka enganeni encane. Uthe ngesikhathi embona emile ebhokisini labasolwa kuke kwathi akajombe ayombamba ngezandla ngenxa yobuhlungu abekade ebuzwa ngaphakathi ebulala ingane yakhe ingakaze imone ngalutho. Ngaphakathi-ke enkantolo umshushisi wombuso uMnumzane Lungelo Mkhithi uthe bazosiphikisa isicelo sebheli uma uMsolwa esisifaka. Waveza nokuthi-ke kusekhona nolwazi olusashoda okumele ukuthi-ke livele ngaphambi kokuba-ke kukhulunywe ngey'ndaba-ke zamabheli. Lolo lwazi-ke oluyi-DNA profiling. Uqinisekisile ukuthi-ke kusamele-ke kutholwe-ke ulwazi olubanzi ngaye, kutholakale nekheli akahlala kulona uma ngabe-ke kuyenzeka athole ibheli khona kuzokwaziwa ukuthi-ke uyohlala kuphi. Kanti-ke uMsolwa ucela ukuba-ke amelwe ngummeli kahulumeni. Ibe-ke imantshi uMnumzane Kheswa yabeka isihlehlisa-ke icala esihlehlisela-ke umhla ka-8 September ukuze-ke uMsolwa afake isicelo sebheli. Kanti-ke udaba lokuduka nokubulawa kwengane uma ngabe selivela manje sekuvela ukuthi-ke umufi wanyamalala ngomhla ka-22 ku-August eyodlala nezinye izingane. Kwathi-ke ey'ntatha nje ngakusasa umndeni uyamangala ingane ayibuyi sekuze-ke kuyahlwa. Kwathi-ke ngakusasa ey'ntatha unina wabeke esethola umyalezo uvela enombolweni engayazi, ungena nje efonini yakhe ekuseni engalele elinde ukuthi-ke ingane yakhe itholakale. Lo mlayezo kuma ngabe ufika-ke uthi-ke akafake u-60,000 wamalandi ngo-cash send ungakashayi u-1 wasemini uma ngabe efuna ingane yakhe ibuye isaphila. Kwabuya-ke omunye-ke umlayezo owathi-ke sesifikile isikhathi sokuthi akhokhe ngalokhu amenza khona ngo-2020, okusho ukuthi-ke lo muntu kukhona
ebekade-ke elele phezu kwawo. Emva kokuhlatshwa komkhosi ngokunyamalala kwengane ezinkundleni zokuxhumana, owesifazane ohlala emjondolo yakwaJina eMlaza waveza umkhondo ukuthi umsolwa uke wafika kuyo ehamba nengane efanayo, waphinde wabonakala eyibelethe ngasehlotsheni zakhe esihlala emalukazi ngaphambi kokuba ebalekele emzimkhulu, nokuyilapho akagcina esitholakala khona ngoLwesihlanu. Enza kwethu iy'hluku ey'fana nalezi ziyanda amasonto namasonto, kulokhu-ke senziwe ngumuntu wesifazane nosekhule ngokwanele ukucabanga into elungile nengalungile. Ngicela ukuthi hlangane kuma-comments ungitshele ukuthi wena ucabangani, bese ungakhohlwa futhi ukusubscribe nokulakha. Sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.